angenzele. Ya uNkulunkulu uyenzelana. Wenza izinto ezinhle. Ningaropeki. Noma ungayibona ngathi yimbi. uNkulunkulu ayenza into embi. uNkulunkulu akabulali. uNkulunkulu uyaphilisa. uNkulunkulu ayagulisa. Kodwa uyangenelela esimeni sakhe ozifake kusona esibhedayo. uNkulunkulu wenza into ezinhle. Oh hallelujah. Ninge manithandaza nibhethe. uNkulunkulu uhlale ezokwenza izinto ezinhle. Lo uNkulunkulu wento ezinhle. Wabenzela. Carry on. Abantu banda baba baningi kakhulu. Yeah. Verse 21. Funda nawe. Kwathi ngokuba ababelethisi babemesaba Yo, lakhala impondo la kwabe emasha post of. Yo! Kwathi ngoba babemesaba uNkulunkulu. Sikhithi yokwenzela kwabo uNkulunkulu ilento yale element. Le element inamandla yamdraw uNkulunkulu. Ibe simgcine semsebenzini. Ayayayayi. Le element yokumesaba uNkulunkulu isenzo. Mawukhuluma neBhayibheli lithi uFaro wayethe kubona ababulali order kaFaro. Awunikhona yini la endlini? Yayithi order kaFaro kubona. I-order kaFaro yayibenza into abangeyona. Labasaya. I-order kaFaro yayibashintsha benza izinto uNkulunkulu akabenzanga ngabo zona. Ithi abababulala. Order kaFaro nje. Lento engenacala. Order kaFaro lesenza empilweni yakho manje. Uthi bulala. Uma uFaro ebona kuzoba khona igrowth, kuzoba khona impumelelo, kune success. Lo mzalwane order zife lezi zinto uphethe order kaFaro. Lo mzalwane ongathanda ukubona izinto ziqhubeka endlini kaNkulunkulu acheck emandleni akhe. This thing has got nothing to do with your power. Angazi noma niyeswa yini. Nikhona kodwa la endlini. The fact that ufuna la khona uphushela abanye uphethe order kaFaro. Order kaFaro ithi abafana bazalwa. Sizala amantombazana. Siyambonga uNkulunkulu ngoba leyo mentality yayi wrong even before. Ukwenza amantombazana abantu abayuseless. Nikhona bazalwane. Siyalibonga ivangeli lokulambula. Ivangeli lokulambula ubuhle besidalo sikaNkulunkulu. Ukuthi asinikanga la kulento yama genders. Oh shout hallelujah. Nikhona yini bangcwele. Siyalibonga ivangeli likaJesu elokhulambula. It's not about intombazana. It's about anointing. It's about gift. It's about favor. It's about glory. Yes. It's about the fear of God. Amen. It's about being in a focus. Which is not wrong. Kodwa mase kufanele userve purpose. Yabona sinamavila axesha ekuthandazeni. Sinamavila axesha elimini. Sinamavila axesha elikhethele bebe qeda phela. Awuserve kangaka uma ulokuthi khethele bebe. Siyasalisa. Sekumbone lithiwa wa multiply. uNkulunkulu wabenza ba multiply.